kubafundi hamba nike oliphansi qhubeka ngizibamba emhlabeni wonke nishumayele ivangeli lami kubantu bonke okholwayo kimi abhaphathiswe zibonakaliso zobalandela abakholwa kimi ngegama lami bayakuwakhipha amadimoni bashumayele ivangeli lami baphathiza inyoka mabedla into engabulalayo baphumelele babakhuleke abagulayo bababeka izandla bayakusinda yakhuluma inkosi yabakhuthaza yamukelwa khone zulwini layo yahlala ngakweso kunene sakhe kuso isandla sikaNkulunkulu besuka bayake bashumayela endaweni zonke inkosi nabo iqinisa izwi nangemihlolo zibonakaliso zabalandela. Marcus 16 verse 15 ithi ngaphansi kwesihloko esithini ukuzibonakalisa kukaJesu emva kokuvuka kwakhe nokukhuphukela kwakhe ezulwini. U15 uthi wayesethi kubo hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lapha ku14 lithe ngasemuva wabonakala kwabayishumi behlezi ekudleni wabasola ngokungakholwa kwabo nangobulukhuni benhliziyo yabo ngokuba bengakholwanga yilabo abambonileyo esevukile. uJesu lo ngoba uthe eselokhuzana umazi ohamba wakhuphukela nabafundi bakhe entabeni lapho abanika khona umyalo ukuthi kubo hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo, okuwukuthi amagama simele ukushumayela ezweni sazise abantu ngoJesu kuko konke okudaliweyo, kusho konke okuphefumula kuwumuntu simazise ngizwi kaNkulunkulu. Okholwayo abhaphathizwe. Isibonakaliso esikhulu ukuthi mawusokholwa uyabhaphathisa, ushiya inqubo endala ungena kwinqubo entsha, uzalwa kabusha ngokubhaphathizwa.
uyakubasindisa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. U-17 umnandi nathi lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo ngegama lami, bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyoka, uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi, bayakubeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Njalo-ke iNkosi uJesu isikhulumile kubo, yakhushulelwa ezulwini, yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu, kepha bona bephuma bashumayela ezindaweni zonke. INkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. La ngithanda ukuthi wathi uJesu baphathe izinyoka, uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi, bayakubeka izandla. Yileyo ilokhuzana esontweni lethu, ebandleni okade kukholelwa kuyo. Lokho sokushintshiwe manje, umuntu sekethandazele umuntu ayi-1, kanti besethandaza sibabili ngokubona labafundisi laba abafikayo bathandaza nga-1, ngoba akukho bantu abanye abalokhuzana babheke ukuthi kube yibo bodwa, kodwa la ilokhuzana isikhonkwana sala ebandleni ukuthi abantu bashumayele, babhabhadiswe, uma begulwa babekwe izandla baphile abantu bakaNkulunkulu. Kodwa sesabeka izandla nga-1 kanti ukuthi nala kukhona kwenye indawo la uMarko, la kuMarko uJesu neda bathuma abafundi ukuthi bahambe, wawathuma nga-2 bahambe bebabili. Manje namafeshini ezanana laba bonke yapha njengoba isho-ke ukuthi wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Sisamele ukusebenza kakhulu, sishumayele ivangeli kuko konke, kubo bonke abantu. Nezinhliziyo zabo ziqinile, noma belishunyayezwa leli vangeli elabelungu, ayikho into abayizwayo. Bezwa uRamaphosa, abezwa nix uma ubatshela ngoJesu, abezwa lutho uma ungabatsheli ngompostoli nobani no-optionary. Wathi no-optionary Mbani yafuna uyo abakhona lapho ikhulu zakhona, u-optionary nompostoli. Uma ukhuluma ungakhulumi leyo ndaba leyo, khuluma indaba kaJesu, abayilokhuzana abayithathi. Kodwa mali ilizwi liyasikhomanda, liyasithuma lithi sihambe izwe lonke, sishumayele izwi, ivangeli kukho konke okudlulayo, okudaliweyo. uNkulunkulu asisize, ngoba ngathi kusesemnyama, akukakhanyi, abantu baseselukhuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Amen. Amen. Sizofunda uNkulunkulu number 4 no-5. Yakhuluma iNkosi, yabakhuthaza, yamukelwa khona ezulwini layo, yahlala ngakweso kunene sakhe, kuso isandla sikaNkulunkulu, besuka bayake bashumayela endaweni zonke, iNkosi nabo iqinisa izwi nangemihlolo, zibonakalile
izimfiso zabalandela.